Okhulumayo nguSibongile. Lana sizobe sigxile kuma-expression anama-exponent. Lana sinikwe u-n to the power 2 ono-r to the power 5 kanye no-n to the power negative 7. Lana sicele ukuthi impendulo esizoyithola ibe yi-positive exponent. Ake ngibhalele isibalo sethu. La sino-n to the power 2 ono-r to the power 5 kanye no-n to the power negative 7. Uma sinikwe loku kwamele sihlanganise loku okufanayo lo n ababili sizobabeka endaweni eyodwa bese u-r to the power 5 simbeka endaweni yakhe eyodwa lezi ezimbili. Lana ngengaphansi sizobaqala ngabo sibhale n to the power 2 kanye no-n to the power negative 7. Uma sesicedile lapho sibuyisa u-r to the power 5 simbhale ekugcineni. Lezi ezimbili lezi ezifanayo sizozama ukuzixazulula. Lo n to the power 2 kanye no-n to the power negative 7 sizomxazulula kanjena. Sizothola u-n to the power negative 5 bese sithatha lo r to the power 5. La sinenkinga ngoba basicele ukuthi umphumela wethu ube positive. Into ekumele siyenze kwamele sithole indlela ezokwenza lo mphumela esutholile ube positive. Ake siye eceleni siyozama ukuxazulula lo n to the power negative 5. Uma ngino n to the power negative 5 kufana nokuthi ngino 1 ongaphansi kwa n to the power positive 5. Lena ke ngizohamba ngiyoyibhala phansi lo n wethu kaguqukile u1 ngaphansi kuka n to the power 5 bese ngithatha lo r to the power 5. Le mpendulo engizoyithola ngizothi 1 ngimphine u-r to the power 5 ngimpendulo leyo r to the power 5 kanye bese ngithola no-n to the power 5. Le impendulo esiyitholile futhi ngiyajabula ngoba i-positive kodwa singachubeka sithi u-n ngaphansi kuka-r to the power 5 simenze kanjalo kodwa nayi impendulo le engaphakathi elungile esizokhetha yona esiyitholile uma sizama ukuxazulula iyi-positive exponent le ebiceliwe.